Sanibona abalaleli nabalandeli. Lo Makatani, the new Ishpanzulo 357 Clifford 4 stimulus samalahla umbhebheni la nginilethele nje imininingwane nezithombe zezinyanga ezinkulu ezaziyo umsebenzi ukukhuphula abantu abayenza ukuthi babe nemali bacebe babe right. Abantu abafuna ukuyithatha lento yokuphila, abantu abafuna ukuyisebenzisa nazi izinyanga ezinkulu. Thokozani. Yangethula impilo mina iminyaka nyaka awungathatha lento mina kwabili yangethula impilo mina iminyaka nyaka awungathatha lento mina kwabili awufuna kwanemali